ngiyayithanda yebafowethu ngosamagcokama le usicela umfana kaDlamini emsinga emachunini nakho esikhabeni esigodini sakade ngamazi bathi uphela sebegezile sebegezela amaqanda balo umhlanganiso namhlanje ke if sikhulu ke isililo einkundleni zokuxhumana nakubathandi bonke ke bomculo kaMaskandi emva kokudlula emhlabeni kwesilomo somculi uSicebi inkosi yamagcokama Dlamini wasemachunwini emsinga. Lo mculi kuthiwa ke ube sengozini yemoto ebusuku phakathi kwamabili elibhekiseke eRichards Bay eyonandisa kwi-event iBasadi Maskandi Festival. Bakithi ke akwehlanga olungihlanga zibhlungu ngempela lezi ndaba especially mangabe ke kuzodlula ke abantu abasebancane kangaka futhi ke ekade ke ubona ukuthi ikusasa labo ke liqhakazile. Kuthiwa ke engozini yemoto bebekade bewu4 and uSicebi ushonele khona lapho kwase kuthi ke omunye ushonele ke esibhedlela abanye ke basalashwa ke esibhedlela kodwa ke basaphila. Ya bakithi kubhlungu ngempela bakithi ukuhamba ke komuntu osemncane kangaka futhi ke obonakala ukuthi cha ikusasa lakhe belisaqhakazile kakhulu. Abanye bakhala ngokuthi ke izintatheli ake zilinde phela umndeni noma imindeni yabantu ukuthi ke ireport ukuthi umuntu ke akasekho emhlabeni. Ifamily ibona ngoba umuntu alapho nje esetrenda ku social media kuthiwa akasekho emhlabeni ngenxa yengozi yemoto bengakatsheli isizwe bengakatsheli umuntu. So leyo nto leyo bakithi engazuthi ke singayiyeka kahle kahle hayi nokuthi sinciphise ngathi nje ingayekwa umndeni uze ke waziswe bese kuba yiwona ko umndeni onika ilungelo intatheli ukuthi zingakwazi ukureporta ngale ndaba. Inzima kakhulu leyo nto leyo ukuzwa usubona ku social media ukuthi ke ingane yakho ke ayisekho emhlabeni. Ama comment ke abantu uthi omunye awunkosi uSicebi mfethu uvume kanjani awukodwa ukufa ukube ukulala nje sivuka ngendaba ezibhlungu. Uthi omunye ayicha mhlambe niyadlala zazi lezo ndaba alilale ngokuthula ke iqhawe umndeni kanye noMaskandi wonke mawududuzeke. Wathi komunye ayikunzima akwahleni kanjalo nje ngeke ezibhlungu azipheli ngeke saphola ke iminjunju sivuka imihla ngamalanga kodwa Sicebi mfethu awukwazi kwabhlungu ngoSicebi. Wathi ke uSithenjwa yey kunzima emhlabeni lalophumula mfana kithi kulungile sonke sofa vele wena ke usunqobile ngoba usungaphesheya thina sasele kodwa siyazi ukuthi nathi sizofa ukuthi nini kanjani sofa ekugcineni kwakho konke. Rest in peace qhawe kulungile makuyintando yakho Nkosi. Kwakubi ke singesajwayela uphumule ndoda awungaze ngabhlungu emphefumulweni. Wathi omunye ayiziyohamba insizwa kuyosala izibongo dudu emndenini. Uyacula lo bhuti bafethu becula kakhulu. Wathi ke umlindo sonke silimela ukufa kodwa besisalindele okuningi kulensizwa. Phumula mfoko kaDlamini siyabonga ngomculo wakho igama lakho libhaliwe nguink ongasoze wasuka emlandweni nasemaculweni in general. Kunecilo lakhe engilithanda kabi bakithi elithi anothi masenikhetha ithi isazochomelana yabo nje umnyuzo wakho bomnandi uhlukile ke inkosi yamagcokama. Kodwa ke singemphikise bakithi umdali engathi umphefumulo wakhe ungaphumula ngokuthula umndeni abangani abasondelene kakhulu naye kanye ke nabathandi bomculo wakhe eduduzekane bakithi inkosi iphile inkosi ithathile alibongwe igama layo. That bring us to the end of this video. Do leave your comment below and share with us ukuthi yiphi ke ingoma kaSicebi wena ke obuyithanda kakhulu. Cha mina bengithanda yona ukuthi isazochomelana ngabafazi umuntu mase khetha akakhethi kahle ngempela. Bye.